Eh? Anginizwa? Anginizwa mina uthi ngithini kumina? Anginizwa, nithini? Uzani la, sondelani la, ningilaleli kahle. Nibancane kabi zani nalento eniyenzayo. Ngeke ubheme umncane kanje. Mase una 20 uzobe unjani? Wena mase una 20 uzobe unjani? Bancane kabi ukuthi ngingabhema. Ukuthi ningashiya imindeni yenu nizobhema nizohlala emgaqweni. Wena impilo yakho yonke uzoxoshana namathini. Unangaki? 10. Mhlampe 10 no 2 la. Kodwa sengixosha amathini. Uthini uma wakho ke lapha? Uthini? Ngeke ube usahluleka umncane kanje. Baningi abantu abanithandayo. Baningi kabi. Nami nje ngiyanithanda. Thunyelwe uNkulunkulu ukuthi ngize nginini. Uzani lana ke ngintshele something. Njengoba ngisithunywa saNkulunkulu, ngithunywe kunina commando Madlanduni. uNkulunkulu uthumela uPastor Kid ukuthi eze kunini ezonitshela namhlanje ukuthi ayikho right lento eniyenzayo. Cela ukunitshela abafana bami. Bukani nilele nitwazile. Khuluma nani. Ngibuke, ngibuke. Sondela, khuluma nawe. Ungalokhu ngidwazela la. Komando, amuzwa uPastor Kid uthini? Eyi angimuzwa lo muntu uthini. Angigcine sasidonja la phansi. Fanele ningangizwa vele. Ngizongizwa kanjani nje? Eh? Lalelani lana ke. Yazi ngizodinga ninginina nje eyodwa vo. Khona nizokwazi nani ukwenza imali. Ngizodinga ukuthi ningamisele amaphepha enkonzo yami angesimemo sangomhla ka-10 ngolwesithathu. Nani nginidinga khona enkonzweni. Nizohlambulula nje nikwazi nokwenza imali. Hayibo! Imali! Hawu wena manje usuyamuzwa ngoba esephathe elemali uPastor Kido. Awukahle futhi Madlanduna futhi ade ngimzwile futhi Pastor Kido. Kuhle ngoba niyangizwa bafana bami. Yonke into manje isizolunga. Seningenzela umsebenzi wabalula. Now amaphepha esimemo angomhla 10 ngolwesithathu. Ningabangi. Ngizongihlukanisela wona. Into yenu nizoyithola uma nibuya ke ngabe uthuka nje. Ngizongifica phansi kwesihlahla. Nihambe kahle bafana bami. Hawu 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 hawu. Hayi bo, yini mngani wami? Kwenzakalani vele? Hawu, hawu. Uzongibuza ukuthi kwenzakalani? Wena wazi yini ukuthi kwenzakalani? Hawu, wangibuza ukuthi kwenzakalani? Mina angazi ukuthi kwenzakalani. Ngibizwa uwena nje la. Hawu, ibo wadlala ngami-ke wena tshetshe. Yazi ngiyayibuza ngiyayiphendula. Khona into engidlayo la ngaphakathi. Into edlayo? Hayibo mngani, ukhuluma ngani? Indaba yakho yesithembu ayingiphasi kahle. Mina sengiyisingi iminyaka, iminyaka ayangibasela mfana indaba yakho, ayangibasela, angifuni ukuqamba amanga, yangibasela. Yazi mngani angiqonde kuhleka. Namanje ngisayibuza ukuthi kahle kahle ungibizeleni la cause angi-understand. Mngani wena wenza ngani ukuthi ube nesithembu? Wenza ngani? Ngicela ungisiza mngani, ngiyakucela. Ngicela ungisiza wenza ngani wena ukuthi ube nabantu abawu-two? Mina ngingenaye ngisho lo yedwa, lo yedwa. Yazi ngiyafisa ukwazi. Mana mngani, ngihlala nawe isikhathi eside kangaka kanti wena ufisa ukuba nendoda mina awungitsheli mhlawumbe bengikusiza kwazi ba. He hayi. Yazi mngani ngathi iyahlangana-ke le nto le. Ngathi iyahlangana. Manje awusho wenza ngani? Ngifuna ukwazi ukuthi wenza ngani. Yazi mngani, ngiyamthanda uJustice ngoba uya-understand. Akafani noLisa. ULisa kumele ngize ngenze izinto ukuze azokwazi uku-understand. UJustice uya-understand. Wo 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 wo, mana kancane. Uya-understand-a kanjani? Yini kanti le oyenzayo wena ukuze yena understand? Yazi ngifuna ukwazi. Hayi bo mngani, umuthi. Hayi bo Sim, umuthi. Eh eh Anele, muthi muni. Yo. Hayi bo futhi Anele, uba manje lo qhamukayo. Sanibona. Yebo, sawubona. Oh, mina ngu-Asiphi igama lami. Bengingajabula ukunazi yazi. Hhayi, kanti-ke asinankinga sinomngani, besingajabula ukukwazi. Hhayi, mana Anele, ubungajabula ukumazi, hhayi ukuthi bekusinda. Hawu Sim. Eyi, ngiyaxolisa ukuphazamisa i-friendship yenu. Mina bengizozazisa kuphela ngoba ngiyafika la endaweni manje ngikwazi abantu. Mana kancane Afif, kombe usize sithi sishoda ngabantu noma sishoda ngomngani thina Anele. Yebo mngani, indaba uba rude komunye ngoba phela uyafika uyayi-introduce. Hayi bo, hayi bo. Kuwena, kuwena. Angifune mngani. Mngani musuke uba njalo. Ah, azohamba amadoda ethu. Oh, mana ndoda mngani. Kodwa ke nje. Abanje? Abanje? Ngiyaxolisa Anele mfethu, ngiyajabula ukwazi. Sinosala kahle. Hawu, musukuhamba. Angani uyayibona ukuthi irude kanjani ntombazane mngani? Angani uyayibona? Ivalelisa wena wedwa kodwa inami. Hayi, mantombazana manje. Hawu, angani nje nawe urude. Mina? Eh. Hayi bo. Oh, mngani komba unayo ndoda yazi. Lento le siphuma esandleni ngempela manje lento. Mina wonke bhanqo nomunye umfana. Sishere intombi eyodwa. Ha. Ha. Mina wonke. Mina wonke. Namhlanje angikalithola igwinya. Hayi ngeke. Hayi ngeke ngiyala. Mina ngisengidlule ngakhombisa nje ukuthi angiyiluzi ngaphandle kwanonoti. Igwinya ngalitholi kiDisemba man, kiDisemba man, kiDisemba man. Igwinya ngiyalidinga. Hayi ngeke. Ngizoncipha phela mina emzimbeni. Hayi bo, uphi umhlonishwa? Hayi kodwa ngilengisa omunye umfana. Hayi ngeke. Ngeke. Ngiyazi phela uLiso waqala ubengekaze ayivume yonke lento. Ugxabuna amamiliyoni ubengekaze ayivume lento lena. Mina umgodi awugcwali thanki. Ngizidlile isitambu namhlanje. Ujeqe nobhontshisi namhlanje ekuseni. Hhayi ungafa. Khona okushodayo ngiyezwa. Ngiyezwa. Yimina nalona. Hey ngeke. Lento le kumele ngizame ukuthi ngithole indlela yokuyimanage. Lo mfana lo bambiza bani? Justice. Mina lona. Lo suku sevele alumbi nje kumina. Ngisalona lo suku kade ngilifisa. Hayi. KiDisemba manje. KiDisemba bathi nogwinya. UDisemba onjani ongenagwinya? Cela ukuzwa ngawe Tsebo, cela ukuzwa ngawe thanki. Mgodi kawugcwali ithanki. Disemba onjani lona? Noma fika izolo uthi soncenga unyoko. Ave ngijahile kodwa. Hayi kodwa sibuyele la. Igwinya ngizothathaphi? Ngeke. Angikholwa ngempela ukuthi ngiyayivuma le nto lena. Hayi ngeke. Uyabona manje? Ngiyasola ukuthi ikhona into engaphezu kothando engenza ukuthi ngihlanye kanje ngalomuntu. Kulona uthando kuphela ngedlula. Kulona uthando kuphela. Yabona nje futhi iyona into edicilela isithunzi sami. Iyona into eyenza ukuthi isithunzi sami sibhuquze othulini. Bazo-justice bezogcogcoma la elokhuzaneni yami ekhanda lami. Hey. Igwinya ngizothathaphi? No mama sebeyazibuza manje. Bawu uphi kanti uthanki? Kodwa mina ngangikoletela. Hayi, eh eh. Angimona umuntu okoletayo mina. Sakwazi boy bathini? Awuthini boy baba. Sakwazi mfethu ngithola omunye uSmall lapha mfethu ohlala emlazi. Eh akangihlali kanje. Eh nya mawuthi angazi azomthola kanjani. Eh angazi. Manje indaba wena kanje manje sini. Mfethu yala nje udaba mfethu. Udaba luphi manje? Eh mfethu mfethu. Ukuthi ingane mfethu azingifuni mfethu, yazi mfethu ngithi ngiyazama ngala ipani mfethu. Manje lapho kuze uDisemba into ebuhlungu, anginantombi. Serious mfethu ushimile uDisemba ebuhlungu kanjena. Ah, criminal boy mfethu, ngithembe wena kuko wonke le nto le mfethu, ngoba nginakho mfethu ukubona uphatha iy'ngane ey'right mfethu. Khululeka uphethe mina nawe lo December uzoshaya ukhona. Uzofaka enganeni wena relax. Futhi yazini ingane ayimthandi umuntu oshela njalo. Yabona ye uthanda ukushela. Ah, njami wayiphatha yokushela bro wami. He, yabo le ngane le ingibone ngihamba nenye, hhayi nokuthi ngigabhile. Ingoba nje mina ngihamba naleya, icala lami ilelo bro wami. Hawu wena ngcolo silwane sangaqoma le ngane le. Yabo ngasuye ukushela njalo. Geji uzoyithola. Ah, criminal njami. Wayiphatha into enomqondo. Kahle kahle mina kumele ngiyeke ukushela njalo sengiyayibona leyo. Ya ngcolosi. Ngcono ubuya uyayifica le nto. Yazi futhi asibangene. Ey ey yini ngibizela amathekeni yena umjita lona. Ah. Kodwa baba Jesu ngiyakucela bro wami ngiyakucela criminal bro wami. Mm. Relax, relax bro, amada ukhala ngizokuyeka. Sawubona. Ish. Kahle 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 mfethu ngithunywe ungcolosi. Bangcolosi special ngani lo? Oh, eish. Ungcolosi inhliziyo yami. Inhliziyo yakho ayi namahlaya bo. Ha, sigebengu sami, criminal my friend. Iyawini, iyahleka. Ho ho. Uyithola lo mjita lengane. Mntana wahleka yazi. Mfethu yazi ngoba uhleka mfethu. Angijabulisa mfethu ungcolosi. Manje ngoba inhliziyo yakho ingcolosi wena ubani? Hayi, ngame bangibiza ucriminal. Hayi isigebengu. Hayi phela isigebengu sicabangayo. Hayi ngiyakuzwa. Hayi ngiyajabula ukwazi. Manje ubani ngokwegama? Hayi mina igama lami nguNosi. Hayi lalihle-ke igama lakho. Manje umandi unginamba yakho. Hayi ngoba uwena enginenkinga. Yes. Uyithola lengane umjita. Ubuyangitholela criminal, my criminal. Sigebengu sami. Yazi phela ubezongibuka ngenye indlela ungcolosi. Uma kungathiwa angiyitholanga inamba yakho. Ungcolosi. Uba kanti ungcolosi. Ungcolosi. Ungcolosi inhliziyo yami. Eyi eyi yazi useza kahle wayimosha ngamanga. Ngiyafana mina nabafana. Hawu mana phela. Eyi ungangibambi wena. Mana. Njami. Yazi ngiwinile lengane. Thini njalo? Hey. Yabo nje lento eyenzekala la ngikholwa ukuthi yenzeka. Hayi, imina lona. Hey bafowethu. Hayi ngeke. Thanki. Liso, Angivumi mina lento. mina vele into ngivuma kanjani? Hayi, ingijugevu straight mina lali. Lento isho ukuba weak lento le. Uyabona uma ngingawatholile, ngivele ngibe weak, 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 weak. Intekenteke manje. Hayi, angeke kungabi intekenteke. Phela kunemfudumalo avele ayilethe la empilweni yami. Hayi khona ngempela, alethe imfudumalo enhliziyweni. Kakhulu kanje sekuyi-festive season. Ke-December phela manje. Kumele sithole into intokomalo enhliziyweni. Angizwa Lizo. Thanki. Ngiyakuzwa mfethu. And futhi uyabona uma ngasaphumi empilweni yami. Lalela ngavele ngavele ngifa ngibona ukuthi ngaphinde ngiphile mina. Hayi mina Lizo, ngingancipha ngisho ukuncipha emzimbeni. Mengasaphuma empilweni yami. Ngibuke nje ngingaba uskinjini angiyivumi-ke mina leyo. Ngingayivuma kanjani Lisa? Lalela. Kumele ngiyisukumele mina lento. Ya, nami kumele ngiyisukumele lento. Kumele siyisukumele. Ngiyezwa ukuthi khona into eshodayo esiswini ngilambile. Ulambile? Yabo Thanki mangase ungitshela ukuthi ukhuluma ngamagwinya. Soxabana ngempela Thanki. Vele soxabana. Ngoba ngiyazi vele na ukhuluma ngamantombazane. Thanki, Thanki. Igwinya Thanki. Thanki. Awuqabuli igwinya. Ungitshela ngamantombazane izongisiza mina leyo nto. Thanki uyazini? Hamba Thanki la. Ungazongitshela phela leyo nto mina. Awungitsheli lokho mina. Ngifuna amagwinya. Ngikuhlebula-ke manje ngoba ngiyakutshela ngifuna amagwinya. Awuthi ngiyolungisa izinto zami Thanki. Hawu, uNkulunkulu emuhle bafana bami. Ngiyabonga ukuthi sesihlanganile lana ke. Ah, kahle kahle pasakile sesiwuqedile umsebenzi. Sesilinde wena ukuthi into yethu. Mana, ubuthi usuphelile nje umsebenzi, seniwaqede wonke. Wonke imemezelo senimeme wonke umuntu. Mangithi wonke ngisho wonke. Kahle kahle yona pastor sigaya into yethu. Ngoba sesiwuqedile umsebenzi. Lalelani lana bafana bami. Niyingane ukuthi ngalokhu ningifundabeza ngemali la. Nibancane kabi ukuthi ngalokhu ningifuna imali. Manifuna into yenu le niyishoyo ini usethu noma ini yenu nizokuthola uma kuphuma isonto. Sengiyithole kahle nami imali. Ningigudlukela nje. Ngeke ngilokhu Commando ngiswe lo muntu ingane. usijwayela kabi. Awu usishwela kabi mfethu mfethu. Hayi mfethu, weKido. WeKido. Kido. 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 Njani Asiphe? Ngiyaphila, njani? Ngiyaphila. Eh Asiphe, ngiyabonga ukuthi uvumile ukungibona. Eh ngithanda ukuxolisa ngento eyenziwe uSimo ngalolu suku. Hawu uzoxolisa. Yazi uyazi ukuthi singekho isidingo salokho. Anginankinga mina nalokho. Awunankinga? Ngiyajabula-ke Asiphe uma ungenankinga. Bengithanda ukuthi Asiphe mina nawe sibe abangani uma ungenankinga nalokho. Ngingajabula kakhulu ukuthi ngibe umngani wakho. Since uZim ekhombisa ukuba rude, bengithanda ukuthi ngixolise kakhulu. Cha, khululeka anginankinga nalokho. Ngiyabonga. So, ubusizile ngenkonzo ezoba khona kusasa? Inkonzo? Ya, inkonzo yaPastor Kido. Pastor Kido? Ayi, inkonzo yaPastor Kido. Awumazi? As in, ngizokuchazela kabanzi ngaye. Sambeni. Impela, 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 impela. Manje Kido, uzongitshela kodwa ukuthi ngibizeleni la noma ngeke uzungitshele phela ngisebenza ngesikhathi mina ngi-truck dealer lana ngisebenza ngesikhathi wonke umuntu ufuna mina. Yena mhlonishwa ngizokhala ndoda la kuwena. Buka nje ngikhuluma ngigqoke isigqoko nawe. Kahle kahle ngizokhala mhlonishwa la kuwena. Kube nginokungazwani kwethu namaphara la wathuma ukuthi angihambisele iy'ncwadi zesonto ngomhla ka-ten. Manje benginesicelo la mhlonishwa ukuthi ungiqaphele isimo cause kungenzeka kube nokungazwani phakathi kwami namaphara cause into ebengibathembise yona bagcine bengayitholanga mina. Manje wayeka wonke umuntu okhona la endaweni wakhetha mina. Indaba uze uze la kumina. Okay, angeke ngithi mhlawumbe ngiyakusiza-ke. Njengoba uhlulekile ukukhokhela ukhomanda noma Dlanduna, mina uzongibhadela ngani mina? Ngoba phela nami ngiyayifuna iy'mfanelo zami. Eh kodwa uNkulunkulu bafethu. Ngoba kuzobe khona abazalwane laphaya. Ngiplana ukuthi ngibanikelise noma u-10 rand nje umuntu eyedwa. And lapho kuzobe sekuhlangana imali ukuthi ngikwazi ukukhokhela. Angazi noma uyibona kuyiplan leyo noma kuyini. Kodwa nje khona 50% azi ukuthi wakho. Khuluma-ke indaba-ke wemfundisi uKhidi. Lalela-ke wayikhuluma wayikhuluma impela eyo-50 percent. Yabona-ke ngeke kwenzeke eyo-50 percent. Mina ngothatha u-80. Hawu uthwele baba. Hey. Angithi senze idili la. Uyazi la uzongithola khona. Manje ngempela ngidlala esontweni ngathi ngingafiki kwamuntu. Ayi khululeka uhle sithando sami. Sohamba manje nje manje manje manje. Khululeka. Ayikho into engizoyikhululeka nje ngaphandle kokuthi siyaphila ngiyithandana. Hayi khululeka. Vele lana ngizokwenza imali mase siphuma kanje. Hayi kuyoba kuhle uma kunjalo. Ngoba mina ngikhululeke mina la. Ah khululeka uhle mama. Khululeka. Ngithi wababo nje sebeyangena. Siyababo. Asithembe kuzoba njalo. Azini okuhle mama. Avele sihambe sizohlala phansi ngaze siphelele indawo. Ah, uNkulunkulu isibusiso-ke ingilosi oqobo lwayo le. Waze wamuhle nkosazana. Ungene kahle enkonzweni. Hawu, wozani esontweni, wozani bantu bami. Wozani isibusiso uNkulunkulu. Cela nizwe bandla. Justice, cela nizwe nizwe, wozani esontweni. Yebo Sim, uzomqonqoshela uJustice. Hayibo Anele owami, owami. Manje ngenze njani? Sabambana no-Justice. Vele anginandaba, vele sengiphumile kuyena. Ngizele isiketi mina laphaya. Isiketi sasesontweni esinomoya oyingcwele. Hayi ngiyafisa ukwazi ukuthi inkonzo yanamhlanje izobe ingane. Nami ngiyafisa ukwazi. Hawu unjani manje ukhala wakho masunje namanje. Hayi nawe. Awu Dali ngiyabonga mfethu ngakhetha la wena. Oh, angithi uyabona-ke Anele ukuthi uyakhetha kahle la Justice u-right uya-understanda nje. Hayi ngiyakuzwa isim o ukuthi uya-understand uguy. Bese nini kuyohlala phansi. Hawu nanguliso Anele o asihlale sesilindayo nje uma sizohlala phansi. Hawu Liso woza. Liso ungayi. Liso ungayi. Kumele akulande yena. Yayibona-ke Anele o le nto ade ngisho ngoLiso. Woza Justice. Hawu Liso woza. And ngasengikhathele ukuba lana, ngifuna Ah, khululeka mama, khululeka. Khululeka sekuyalunga vele nabantu sebeyagcwala yabo. Sebeyagcwala. Kulunga manje. Uma uthi ngivele ngibaculise yabo. Simbona. Azini bafowethu ngoba isikhathi siyahamba. Asibe siqala iculo lapho simlinde umfundisi ngeculo. Siqala iculo. We give you ukholo lwami nganyuka nalo. Awu ngilubambe ngesandla. Hawu. Culani phela. Ngiyongena nalo ekhaya noma kunzima noma kuyenyuka kodwa ukholo lwami ngiyongena nalo ekhaya. Kamnandi, ngiyabonga bazalwane. Ngiyabonga bazalwane bamabahle. Ah, mhlonishwa. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga kakhulu. Nkosi yami. Eh bazalwane, njengoPastor Sibiya, Pastor Khido, ngibiza inkonzo namhlanje. Nkosi yami. Ngoba ngifuna ukunibeka izwi nje ezabantu abasha, eziyouth. Niyangizwa? Nkosi yami. Kodwa amakhekhe awekho-ke lawa kade ngithembise wona. Nakho. Nakho. Cela ningizwe. Nakho. Eziyouth. Alright bazalwane, uNkulunkulu ungithumela kumina ukuthi ngizosho uGenesis 1 chapter 1. Nkosi yami. Ekuqaleni uNkulunkulu wenza izulu nomhlaba. Ngakho uNkulunkulu wetshengisa ububele bakhe. Balenzela izulu nomhlaba ngoba unothando nani. Unobubele nani. Amen. Engakusho okunye futhi Mfundisi. ukuthi- Amen. Amen. KuGenesis 2 umhlaba wawuyihlala ungenalutho. Kwaba mnyama ebusweni botho. uNkulunkulu wayehamba phezu kwamanzi. Ngalapho ngisho ukuthi uNkulunkulu uwumoya kuthina. Akayena umuntu ophilayo. Siphila yena. Uvuka nje uthando lwakhe nangesibusiso sakhe. Amen. Ngoba ekuvusile nje namhlanje uthando lwakhe uNkulunkulu kuba kuDisemba. Ngisacela nje Nkulunkulu, besacela bazalwane simbonge noma simhlabelele ngale ngoma ethi ulungisa indaba yakho noJesu. Hawu! Ngegama laJesu. Umuntu uhlele seyintabeni angithi sama ukududuza amaphakethe imali la iningi ngakhona kukho ngasekhaya kuseyintabeni noma kukude ekhaya kodwa ngihamba ngibuye ngihamba ngibuye noma kukude.